Nanku umlando uziphinda ngemphefumulo yentsha yaseNingizimu Afrika. Umsindo wesibhamu esikhale enyameni kubafundi ufana ncimishinje noka 1976 Hector Peterson uyanyakaza emathuneni. Umehluko ukuthi babebulawa abamhlophe, thina sifa ngesandla somnyama bakithi. Bafike basinunisela ngemfundo yamahala mase sicela sesiyadutshulwa. Abantu badiliziwe emsebenzini kabasebenzi. Uhulumeni uyena besimukeliso 350 ukuze sikwazi ukulala sidlile. Namhlanje sesifunakala izumbulu zokubhalisa siyithathe kwalabo 350 bengakafiki nakuthina. Izolo ke kwadlongula udadewethu masibikela bomthetho bafike emva kwendaba namanje akaboshwa umuntu amaphoyisa asaphenya kodwa abafundi mabelwele ilungelo labo abomthetho bafika ngesikhathi behlomebe ingovolo. Ufakazi walokho yidumbu zabafundi ezilele phasi. Sengiyadideka ke kanti isigebengu umfundi noma okhwabanisile ngoba ngisho akaboshwa umuntu kulaba bakhwabanisile kodwa abafundi nazi idumbu zabo belele phasi belwele ilungelo labo. Thuma mina nisho njalo manisacela ivoti mase sicela sinithume kona nithule nithi du. Ngoba nina niyakwazi ukukhala mabona kude sinidabukele. Yize singanazi nikhalelani kodwa umfundi mayekhalela ilungelo lakhe uyadutshulwa. Isimangi inyembezi zomfundi sezasulwa ngevolovolo kulezi insuku. Siphuma emakhaya sithwele incwadi ngomhlane sesibuya manje sithwele inhlabathi ngesifuba. Konke lokho kwenziwa omnyama komnyama. Uvuma kanjani ukuthunya odubula ingane yakho elwela ilungelo layo? Engidlala ngani nje vele ingqondo zenu seyithwetshuliwe. Engathi nalenkululeko leyikhetha ngokwebala. Ngisho ngoba namanje umnyama usacindezelekile. Ufakazi walokho idumbu zabantu abamnyama ezilele phasi. Asikho nesodwa somhlophe. Ayikho imali yokubhalisa abafundi. Kodwa izobe ikhona ezikipa nezijumbane zamaphasela masenifuna siyovota. Simnyama ngokwebala. Ongizima kakhulu manje ngathi sesiqala ukuba mnyama nangokomqondo ke futhi. Kulungileke nami seningangidubula ngalenkondlo vele olwela ilungelo lakhe isiphetho sakhe ukufa. Mina ke inkinga nizobe ngingaqala ukungibulala. Ngikhuluma nani nje vele sengifile indlala. Nangu umbhalo ngoKagubela chapter 1 verse 1.